makhelwane. Ubuya makhathi makhelwane. Oh no no mama. Kona lelimnyama elivukayo. Yabona, I understand ukuthi why singayi emasontweni. Uthi likhona nelimnyama elingibukayo ikati. Plus amazayoni yawazi lana. Uzoya lapha esontweni. Aloku akhuluma lezinto zokuthi umakhelwane uyathakatha bese uyahleka. Bese bathi unamadimoni bese bekushaya nale y'nduku zabo bayokuspinisa laphayana. Ukuspinisa esekeleni. Mina that is why ngingafuni esontweni ngoba yabona khona bajumpisa umakhelwane uyathakatha likhona naleli elimnyama elingibukayo. Mina ngizophamuka bese kuthiwa ngamadimoni. Did I not die? This video made my week, I'm telling you.